Sawubona bhuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senikulungele ukufunda isiZulu zingane. Okokuqala, niyawakhumbula lamagama. Shono emva kwami. Mina, wena, wena, yena, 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 thina, thina, bona, bona. Manje ke asifunde namagama amasha. Shono emva kwami. Na, noma, futhi, kodwa, na, noma, futhi, noma, ngoba. Yena uyazithanda izithelo futhi nalona uyazithanda izithelo. Uyazithanda izithelo kodwa akayithandi imifino. Nami ngiyayithanda imifino. Ngiyayithanda imifino ngoba inempilo. Ngiyazithanda izithelo ngoba zimnandi. Kuhle, sekungaweke manje. Ungakuthola ukuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C? A. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola ukuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C? C. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Uthanda imifino noma izithelo? Kungani uthanda imifino? Kungani uthanda izithelo? Yini othanda ukuyidla? Yini othanda ukuyiphuza? Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle abhuti. Salani kahle. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.